Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni enobuciko nomnyunyu edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngibingelele ngwamukele kwesinye isiqephu esimnandi Sokhozi FM TV. Gama lami nguNeliswa Ngwakacele. Sivakashe ezithandayo ukubuya masiphathwe kahle. La sikhona namhlanje siseNuma Medical Aesthetics. Mawulandela uKhozi FM TV uzokhumbula la khona sasinesiqephu sikhuluma noZukhanye Ngethu. Sikhuluma ngokujuluka ngokweqile. Udokotela ke awayemlekelela uDr. Lumhlongo. Umuntu vele esijabule kakhulu ukuthi sokhuluma naye namhlanje iexperience yakhe uhambo lakhe umsebenzi awenzayo kakhulu ngesikhumba nezinye nje izinto eziphathelene nezempilo. Dr. Lu ngikubingelele. Sanibonani ngiyajabula kakhulu ukuthi nibuyile namhlanje nizozivakashela. Bese buka nje ama-awards asemva kwethu. Hey abantu basebenzile asilethi nje noma ubani. Sifisa ukuzwa nje uhambo lakho ungumuntu osifazane omnyama eNingizimu Afrika osenze kahle kakhulu. I'm sure kunabantu abaningi ababukela kuwena. Ngixoxele ngoDr. Lu wayemncane wayeyitshela nje ukuthi ngiyoke ngibe uDr. Lu lo usuyena namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Wayengekho uDr. Lu ngisakhula. Igama lami nguLungile Mhlongo. Ngisakhula ngikhulela endaweni kaNgcolosi. Khona la eKZN. Ngase Hillcrest. Okay. So mohle ngalapho ngaseNanda Dam. So ngikhulele lapho ekhaya mesikhula bengu-10 enganeni bengokugcina ncinci enganeni ezishumi. Wow. So uyazi ukuthi mengabe nibaningi ekhaya if umndeni vele ozamayo uzama ukuthi izinto zenzeke sibaningi and uyazi mengabe ukuthi ningane nibathathu oqala uthola konke wesibili uyathola ogcina hayi sekuzwa insalela akaze ngoba liba u10 waficani bakithi ngangithola nje imvuthane lokho kodwa into eyangisebenzela ukuthi ubaba wami ngangintandokazi yababa wami kakhulu kodwa kwase kuba ukuthi ubaba wami igama lami lesibili ufavorite. Oh wow. Indlela ubaba wami ngangintando yakhe ngayo ukuthi ulungile favorite Mhlongo show ukuthi bayazi wayazi ukuthi abangizalwa nabo bazongilwisa mengilongisi ngintandokazi ubenzela nje ukuthi kuya epasini ubhala phansi kwaziyo ukuthi ku-official ukuthi intandokazi yami le. So kwakungisebenzela ke lokho but mesikhula uyazi ukuthi isimo somnotho nezinto ezimengayo mengabe sikhula sakhula ngivele ngiyintandokazi kababa. Ngisakuse primary sisakhula lapho ngangifunda esihlangu sabasha sisakhula lapho ngangingacacile kahle ukuthi ngifuna ukwenzani mengabe sengiqeda isikole kwathi mengabe sengifika kwa standard 9 bese ngifunda standard 9 uba intandokazi yami yaba nenkinga yokuthi ibe nesifo esithi mengabe simmambile adinga ukuyobona udokotela ngaleso sikhathi amlungise udokotela ngaleso sikhathi bekukhona udokotela ababili abakwazi ukumsiza. So yamenza lento kuumhla ngosuku oludlula uKhisimusi kwakuyi Boxing Day ngalezo ekhathi. So ngalolo suku yamenza lento kugcwele ekhaya kuvakashiwe uyazi mina imndeni nihlala nibe baningi. So yambamba lento wahamba kadokotela walungiswa wabuya. Kwaphela amasonto amabili yaphinda futhi yamenza. Ngalesikhathi sekuJanuary odokotela baba uthula babamsiza yabekho base holiday. Sure. Ngahlala ngumntwana omncane ngiyabona manje usintandokazi yami isenhlungwini ngangakaze ngimbone ubaba wami ekhaya empilweni yami ngokwami ubaba wami iqhawe lami ngoba uyintandokazi yami. So ngambuka ebhekene nalezi inhlungu abhekene nazo zamphatha lezi inhlungu inyembezi ziphumele emehlweni ngoba lento imphethe kabi. Kwaze kwafika kwesikhathi lapho uNkulunkulu wa decide ukuthi wamthatha. Mengabe ihamba intandokazi yami ngiyingane ngaleso sikhathi inhliziyo yami yayibuhlungu ngihlukumezekile ngicasukile njengengane ukuthi labo dokotela bengahamba kanjani bayoncebeleka bashiya ubaba wami azalahlekelwa umphefumulo wakhe. Sahamba isikhathi ngaze ngabona ukuthi
lolu shintsho engifuna ukuthi lenzeke kumele mina ngibe yilona lolu shintsho. Ngikala lapho-ke uDr Lu waqala khona iphupho lakhe ukuthi angihambe kuzofanele ngenzeni, angihambe ngiye medical school ngiyofundela udokotela ukuze ngizokwazi nami ukusiza abanye, ngikwazi ukusiza izingane ezinabazali abanenkinga kanje ngoba besinenkinga yokuthi besishodela odokotela ngaleso sikhathi. So into eyenza ukuthi babe babili odokotela eSouth Africa bazosiza ubaba wami ingoba nakho kwakunenkinga babeshoda odokotela. Ngakho-ke ngangifunda u-standard 9 kwayilapho ngaqala-ke ngazimisela esikoleni. Ngangikade ngiyimisele phambilini but la manje sengiyazi ukuthi ngiphushelani. Senginephupho manje kunalento ehlela enhliziyweni yami ukuthi ngifuna ukuba ushintsho. Kwahamba-ke ngangena e-medical school ngafunda ngaqeda ngaba udokotela uLungile Mhlongo ngaphothula izifundo zami. Wow. Ungena e-medical school ufunda vele i-aesthetics noma ufunda nje medicine le? Ngisafunda i-medicine. Lapho angithi mangabe ufunda i-medicine uqala ufunde u5 to 6 years ufundele ukuba udokotela, uhambe uyokwenza i-internship for 2 years. Mase unyaka owodwa wenze i-community service engayenza eMantobela esibhedlela. Ngesikhathi ngisaqhubeka lapho mase uqeda lapho ilapho usubona khona ukuthi hayi ngishona ngala ngiyako specialize ngala ngenza ngala ngikhetha lokho. Mina into eyangenzakalela ngaleso sikhathi ukuthi ngisalapho kwaba khona isimo esasingekho mnandi empilweni yami esagcina singenza ukuthi ngibe nezinduna ebusweni, sesifubeni nasemhlane nala eingalweni. Mengabe umuntu oke waba nenkinga yenduna uyazi ukuthi induna zingakukhipha ngisho nokuhlala nabantu. Mina-ke ngiyazi njengoba nibuyile la ngoba nakho abantu ngiyabathanda. Ngizohaga, ngizokubamba, ngikwenze yonke into ngoba ngiyathanda ukuhlala nabantu. Ngesikhathi ngineyinduna kwaphela konke lokho kwashabalala. Kwase kwafanele ukuthi ngihlale endlini ngoba mengihlangana nabantu banemibuzo bangitshela ukuthi angigcobeni ngigeze ngani bathi okwangenza agcina ngiphuma nje ehlanganeni nabantu ukuthi bangitshela ukuthi bengibuza ukuthi waqhifika kangaka kade ungena inkinga ebusweni. Ngibuyele endlini ngiyibuza ukuthi kanjani ngoba angizange ngize ngikhethe ukuba nje. Ngagcina sengiba nesimo sokuthi ngibhekane nesifo i-depression ngaleso sikhathi ngoba ngisakwazi ukwenza into engiyithandayo ngihlele endlini ngivaleke endlini ngiyaphuma ngemsebenzini ngangisebenza e-Eddington ngaleso sikhathi ngibuye ngendlini ngivalele. Ngathi mase ngiqala lamaphilisi e-depression ngazibuza ukuthi kuyophelela la yini. Lapho-ke ngazama khona ukuthola usizo ngathi mase ngilitholile usizo ngase ngabona ukuthi angidlulisele kwabanye abantu ngoba bakhona abaningi ababhekene nalenkinga engibhekene nayo. Isikhathi esiningi uma unenkinga yesikhumba abantu bacabanga ukuthi unehaba uzithanda kakhulu utshela ukuthi ubalekile kunawo wonke umuntu into encane kanje into yesikhumba but aba understand ukuthi yenzani kubuwena ngaphakathi nangendlela okwazi ukuthi ukuhlale nabantu ngayo. So ngabe sengihamba ngase ngathola usizo kwamanje-ke iphupho le-medical aesthetics lazalwa lapho la ngithi khona ngifuna ukwenza ushintsho. Ngifuna ukuba ushintsho lo labantu ngifuna njengoba ngenza kuba bami ngathi inkinga ukuthi nginenkinga yenduna kusimina ngedwa baningi abanye abazodinga lolo sizo. Ngahamba ngaqala ngafunda izifundo zami ze-medical aesthetics and then iNuma Medical Aesthetics yabe sizalwa ngo-2018. Izona zasesikhathi singakanani-ke ezesikhumba? Ayipheli. Lokhu ufundile Ayipheli. Emavikini amabili adlule bengigraduate futhi from i-advanced diploma in aesthetic medicine. Ngiyabonga. Namanje ngisafunda azipheli. Hey Nkosi yami ngiyofunda nize nishone. Azipheli. Alright-ke Numa Medical Aesthetics 2018 uqala kanjani? Siyazi ukuthi uqala indawo ekanje akulula abantu mhlambe bakhala ngo-funding indawo ezinye izinto khona usizo mhlambe abangani noma umndeni okusupportayo ngaleso sikhathi. Angizange ngize ngisasho ukuthi ngathi mengingena e-medical school ngaqala e-medical school baba meseshonile unyaka wokuqala sengine favorite entsha manje uma wami. uNkulunkulu wa-decide ukuthi ayithathe futhi. So ngumuntu oseqhubeka esikoleni eseqala isikole akasenabazali. So into eyenzeka ukuthi nayo i-dream ye-medical aesthetics, izifundo ze-medical aesthetics azishibhanga. So ngaqala emsebenzini ngibuye ngisebenza nakwabanye odokotela ngenzela ukuqongelela imali yokuthi ngihambe ngiyosebenza. Enye into ebeyingishaya kakhulu ngisasebenza esibhedlela njengoba ngisho ukuthi ngithanda abantu. Uma ngabe ngilokho ngiphusha ulayini ngithi olandelayo
ngikubone namhlanje ngiphinde ngikubone ngoba ngesikhathi ubuye uzobuya ngingasekho kuleli ward engibekwe kulona ngingabe ngisakubona noma wabangcono noma kwenzakalani le nto yayingihlephula kakhulu umoya wami ngase ngathi ake ngiqale la engizokwazi ukuqala khona ngaphuma kwaHulumeni ngahamba ngayoyivulela ipractice yami yayiseStenga ngaba i-general practitioner ngesikhathi ngisaqhubeka nezifundo zami ze-medical aesthetics. Mengabe ngiya lapho into eyangenzakalela ukuthi ngiya nale ngqondo yami yokuthi inhliziyo yami mina nje ngifuna ukusiza abantu. Ngonyanga yokuqala ngaqala ngabona abantu nginosisi ababili abangisebenzelayo ngaleso sikhathi. Abantu bafike abantu baseStenga babese ngaphezulu kwami. Bafike bangitshela ukuthi abanamali, bangitshela ukuthi no umuntu mefika kugula ngimsize. Ngigcine ngingikhohlwa ukuthi kufanele ngabe bayakhokha. Kuphela inyanga ikhabethe lami lemithi alinalutho. Nginosisi ababili kumele ngibakhokhele, ngine-rent kumele ngiyikhokhele, kunemishini kumele ngiyikhokhele. Ngakukhumbula ngalelo langa ukuthi ngalelo langa engazi khona ukuthi angiseyena udokotela kuphela. Sengusomabhizinisi angiqale-ke ngifunde izifundo ezongisiza ukuthi ngikwazi ukuba usomabhizinisi. Ngaqala-ke lapho ngaqongelela ngasebenza kanjalo ngaqongelela imali yokuya kwiphupho lami eliyi-medical aesthetics. Ngayiqongelela lapho ngaqongelela ngoba nemali yokufunda ngangicozula khona nemali yokuthi siqale la esikhona namhlanje kwakwi-branch ethu ukuqala manje sesikhulile sesinama-branch awu-5 but sisaqala la mesiqala la nakhona asiqalanga sinemali ukuthi nayi i-budget siqala la senza kanje saqala ngasasebenza ngalokho esinakho mesisebenza ngalokho esinakho ngifuna ukufika kuleli phuzu lokuthi mase ngifikile la sekuthiwa hayi no manje manje ke uyi-advertise abantu kumele bazi ukuthi ukhona la ngahamba ngaye emsakazweni ngikhumbula kahle kokukhozi FM abacele bathini ngangiceliwe nje ukuthi ngizosho ngizoxoxisana kwakukhona unomfundo ngalezo sikhathi interview ngaba ne-interview ende nje futhi sikhulume kule interview vele abalali bokhozi ke ngiyabathanda ngoba bayalalela bayenza bayabhuka bayeza futhi so mangabe siqala senza ukhozi hayi mase ngiphuma khona ngathi ngiphuma mhlawumbe ngasathi nama miss calls awu200 efonini ngathi hayi nalo ibhizinisi lami seliqalile mase siyavumelana khona ubhuti engangisebenzisana naye la sibambisana naye wayomngani wami sathi hayi no asibesane siyofaka i-advert ukhosini until size sayenza ama quotation bese ngicabanga ukuthi le mali asiyenzi ngisho in 2 years ngabuyela emumva nalapho ngabuyela emumva kwiboard ngathi yini into esingayenza asisebenze ngalokho esinakho mase sisebenza ngalokho esinakho ngabona ezandleni zami ukuthi ngiphetheni nginefoni phone yami ne-internet ake ngisebenzise i-social media le enginayo ukuze ngikwazi ukusebenzela ukuthi ngikwazi ukufika la engcine ngidinga ukuthi ngifike khona sabe sesisebenza kanjalo ibhizinisi lethu laqala ke lakhula kwaba lapho no Dr. Lu waqala lapho ngangamazi so waqala lapho baqala bangibiza ngo Dr. Glo kwahamba babuyele egameni lami base bangibiza ngo Dr. Glo sakhula ke kwaze kwafika lapho esikhona namhlanje into engithanda kakhulu umuntu oneplan mangalungi ngapha uzama okunye okuzokwenzeka uzukwazi ukufeza amaphupho anawo angazi noma bengifunda kahle yini enye yezinto engizibonile uvela lapha ku-Forbes top 40 noma top 40 under 40 yes usazongixoxela ngalokho but ngibonile kuleya article bekhuluma ngokuthi ke like noma ama resources ubungenawo at the time ubuzamela uzihlanganisela ukwazi ukuthi ukhule nalokho onakho. Another thing ngibonile okade uyithinta kungekudala indaba ye depression ukuthi usebenzisana kakhulu nama psychologists noma ne psychologist mhlambe nje ukusichazela masikhuluma ngesikhumba nomqondo womuntu ukuthi lezo zinto zihambelana kanjani ngoba uthola ukuthi khona ingane ena 15 esabukudlala nezinye izingane ngoba mhlambe kunalento emqondeni ukuthi ngizohlekwa ngizokwenziwa kanje mhlambe umbono wakho nje noma izeluleko zakho njengomuntu osebenza kuyi-field kumuntu oyithola ekuleso simo isimo se depression nengqondo nesikhumba kuhambiselana kakhulu kusebenza ngendlela yokuthi i-depression ingakwenza ube nenkinga yesikhumba inkinga yesikhumba ingakwenza ube ne-depression futhi so if abantu befika la mesisebenziselana ne-psychologist
kunento esibiza ngokuthi angazi noma ngizokwazi ukuyisho Ayisho. but kunento esibiza ngokuthi i-body dysmorphism phecelezi. I-body dysmorphism umuntu ofika la ayitshela ukuthi khona into engahambi kahle ngokubukeka kwakhe kanti inkinga isengqondweni. Ilo number 1 ileyo nkinga leyo sakuyi-psychologist. Nomunye ofika la ebhekene nenkinga yokuthi mhlambe uyahlukana noma baxabene ekhaya noba basekhaya noma ubaba wasekhaya khona umuntu asembona ayitshela ukuthi yena akekho muhle ngokwanele. Mefika la athi ufuna simlungise. Ngiyabona mina ukuthi ayikho into esoyilungisa, ake sithole umuntu ozokwazi ukuthi akusize engqondweni ukuze mase uzobuya usubuya kwi-psychologist usudecide ukuthi ngidinga ukulungisa lokhu nalokhu nalokhu mawukuthi khona into edinga ukulungisa. So mengabe kuza kuzinto ze-depression nendlela obukeka ngayo, ngaluleka iy'ngane kakhulu zase high school. Kahle kahle sine foundation esibiza ngokuthi Angels Are Made at Numa. Lapho esisiza khona iy'ngane zasema-high school, iy'ngane zase-primary, lezi ey'bhekene nenkinga yesikhumba. Siyasiza ukuthi siyisize ukuthi zilungise isikhumba sazo ukuze zizokwazi ukuthi zigqaje zikwazi ukuma phambi kweklasi zipresente lawo ma-presentation ey'dinga ukwenza. Mese sisebenza kakhulu ney'ngane lezi ezibhulisha ezinye iy'ngane ngoba nakho zithi azibukeki kahle. Ngomhla 19 June nje ngiya e-court nomzali othile obophise ingane ebekade ibhulisha ingane yakhe zimbiza ngokuthi isikhumba sakhe simahadlahadla. And ingane le efunda ugrade 10. So sikhuluma nalezi ke ibhulishayo ukuthi ayikho into wrong ngale ngane. Iyashintsha umzimba, ama-hormones ashintshayo emzimbeni. Hayi ukuthi akagezi, hayi ukuthi khona into ayenzile ukhrimile noma wenzeni. So mase siyazama ukululeka lezo ukuthi zikwazi ukuthi ziphathe kahle ezinye ingane eklasini and zikwazi ukuba patient nazo ngesikhathi sisazama ukuyisiza ngesikhumba. So if kuukuthi umuntu obhekene nesikhumba uyabona sekuyaqala uku-affect ingqondo yakho, kubalekile ukuthi uqale uzibuke one kubalekile ukuthi uhambe uyothola usizo. Ngesikhathi usathola usizo asinabo o-cream, asinayo i-treatment ezokusiza ngakusasa. Kubalekile ukuthi sikulungise kusukela ngaphakathi kuphumela ngaphandle. Asikwazi ukukusiza ngaphandle kuya ngaphakathi ngoba mase kusiza kusukela ngaphakathi kuphumela ngaphandle kukwazi ukuthi kube ukuthi ama-results wethu ayaba sustained phecelezi. So kusiza kubalekile ukuthi uyitshela ukuthi wazi ukuthi ngidinga usizo, ulithole usizo ngesikhathi usahamba kwi-process yokuthola usizo. Ungathi mangabe usubuyela ekhaya ngakusasa usucabanga ukuthi isikhumba sakho sobe sesi-right ngoba izinto esiyibhekayo siyahlala nawe ngale. I think sivezile kwi-video eyazokhanya ukuthi siyahlala sibheke inkinga yakho njengawe as a person ukuthi umuntu ngisho thona amawele. Ngisho singaningi i-treatment eyodwa neney'nduna ey'buka engathi ziyafana, angeke nize nibe nemiphumela efanayo ngoba nifani. uNkulunkulu usidale ngendlela ehlukile ingakho sihlala nawe sikwenze le treatment yakho. So mase utholile ukuthi unenkinga, inkinga yakho kumele uzoyilungisa, siyahlala phansi nawe sibhekane nenkinga yakho sikuchazele ukuthi angeke sikwazi ukukusiza ngesonto elizayo uzobe sokulungile, but into esiyenzayo sibheka into edlayo. Sibheke ukuthi singakulungisa kanjani ngaphakathi, sibheke ukuthi ayikho yini inkinga onayo engqondweni engabe ukuthi nomthelela kulento ngoba mengabe unenkinga ye-depression into esibiza ngokuthi phecelezi ama-stress hormones ayanyuka emzimbeni mase gcina sesenza ukuthi iy'nduna zingalungi, zigcina zingabi ngcono mengabe sesikunikeza imithi ekufanele sikunikeza yona nezinto esikwenza zona la noma medical aesthetics. So kubalekile ukuthi mawufika sihlala phansi silungise lezo zinto njengoba sengichazela izinto oyidlayo ingaphakathi, i-stress singaphakathi. So izinto esiyilungisayo lezo ukuze singathi mengabe sesihamba lolu hambo sibone ngathi akulungi kanti azange size sikulungise ubuhle bakho kusukela ngaphakathi kuphumela ngaphandle. Umuntu ohleli nomuntu oneyinduna kubalekile ukuthi ukwazi ukuthi umsekele kwi-process yakhe yokulungisa iy'nkinga zakhe. Ngisho ngathi akusiza iy'nduna, kunezinto ezinye ezizenzayo. Sisiza abantu abanenkinga yokulahlekelwa iy'nwele, abantu abanenkinga yokungakwazi ukulungisa umzimba wawo behle emzimbeni. Kuningi nje esikwenzayo okuhlukahlukene. Kulezi zinto ey'hlukahlukene ezenzayo zidinga umuntu ozomsupport ekhaya, akusekele kule nto oyenzayo. Angathi hawu kunini uhamba inuma usanje? Umuntu kwesinye isikhathi siyayisicela umuntu mengabe eshadile sicela uze nomkhwenyana wakho or umuntu ohlala naye endlini kuze naye sizokwazi ukumluleka ukuthi kulolu hambo lolo ngicela ukuthi nibe kanje, nikwazi ukumsekela, nikwazi ukumgqugquzela ukuthi aqhubeke ngisho ngathi ubone ukuthi akakalungi. Mase if sikwazi ukulungisa zonke lezo zinto isikhathi esiningi mhlambe ngingathi abantu abawu-10 kwabantu abawu-11 siyakwazi ukubasiza. Yebo. Ngiyabona.
Sikhuluma no Dr. Lou weNuma Medical Aesthetics. Siyabuya. Siphinde sikwamukele kuKhosi FM TV. Nguneliswa Cele sakhuluma naye uDr. Lou weNuma Medical Aesthetics osebenza kakhulu lana ngezimo ezithinta isikhumba nezinye ke izimo ezikhona kwezempilo. Kade usasichazela ukuthi esikhathini esiningi inkinga kumele isuke ngaphakathi. Mhlawumbe ukunakekela isikhumba as a lifestyle nje ama basics umuntu ngamluleka kanjani? Ukunakekela isikhumba kubalulekile ukuthi mogeza isikhumba sakho usigeze nge-face wash. Isikhathi esiningi i-face wash yakhona ingabi ile face wash usimoyifaka esikhumbeni yenza igwebe eliningi ngoba izokwenza ukuthi pH yakhe ingahambi kahle esikhumbeni. So usebenzisa i-face wash either engathi i-gel noma i-face wash engathi ubisi. Ngiyabona. So usebenzisa i-face wash kuseni mangabe ugeza ungasebenzisa sokuhlukene uyageza usibiza ngokuthi uyageza uyatreata uyasprotect isikhumba sakho. So uyawasha nge-face wash uma usitreata nge-serum. I-serum iba engathi iba ilula kancane kune-moisturizer because ngoba yona kumele ingene kakhulu esikhumbeni mase kuba usebenzise i-moisturizer ezosiza ukuthi isikhumba sakho singomi kakhulu. Mase kuba okubalekile kakhulu into esibiza ngokuthi sunscreen ekuyona esivikela kakhulu elangeni. Ngiyazi ukuthi abalaleli bathi noma ababukeli bethu bathi sibamnyama thina i-sunscreen asidingi i-melanin izosivikela. Akufani. Thina sayidinga ngaphezulu kwabelungu i-sunscreen. Ngoba mengabe sichaza nje ukuthi ngoba isikhumba sami simnyama kanje mengabe ngisha angishiswa ilanga silinyazwa into esibiza ngokuthi phecelezi ama-UV rays ama-ultraviolet rays. Uma ukuthi kusile eminyango kusho ukuthi aphumile. So ingakho sunscreen sithi kufanele uyigcobe zonke insuku. So njengoba ngimnyama kanje mengiphuma i-sunscreen ngayigcobile mengisha ngishiswa ilama UV rays isikhumba sami angikwazi ukusibona ukuthi sibomvu. So mengabe ngingasiboni ukuthi sibomvu angikwazi nokugcoba into esibiza ngokuthi anti-inflammatory ezokwehlisa lokuvuvukala mase isikhumba sami siyaphola. Abelungu into abanayo ukuthi mengabe besha bona bazosha babe bomvu bayakwazi ukugcoba i-anti-inflammatory bathi ukusidambisa isikhumba. Thina njalo khamba njalo lokhu uphuma i-sunscreen oyifakile lokhu usho lokho ekushisa lama rays ugcina usubona usunezinto engathi zamashuba ebusweni o emzimbeni la kade ushe khona ngoba isikhumba sigcina sesikhipha into esibiza ngokuthi i-melanin isuke izozama ukuthi izovikela isikhumba. Mase musubona amashuba awusazi ukuthi eyiliphi leli langa lalingishisila ngazi kwakumhla kaba ngoba uzange uzubone ngesikhathi kwenzeka. Ingakho ke kubalekile ukuthi i-sunscreen sisebenzise zonke insuku. Hayi ngoba sivikela amashuba sivikela nento ebaluleke kakhulu ekuthiwa umdlavuza wesikhumba. Umdlavuza wesikhumba iwona umdlavuza ngenzeka ukuthi uthole ngokuthi kukhona ama-genes omdlavuza ekhaya kodwa isikhathi esiningi indlela oyiphethe ngayo ngaphandle elangeni. So kubalekile kakhulu ukuthi sisebenzise lezi zinto esengizibalile zine. Lama awards lawa semva kwami ngixoxele ngawo siqale ngizothi ika left wami le eyigolide ibhala top 16 ban brands. So leyo qala sayithola from a top 16 brands obizwa wa Standard Bank. So basuke bekhetha ama brands awu 16 awu top kuma categories ahlukahlukene. So kuba nama categories awu 16 igaba ezu 16 ukuze mase kuyakhethwa thina sayahlomula ku top health and wellness brand as in Numa Medical Aesthetics. So we were counted amongst laba bawu 16. And then mase kuba elandelayo 40 under 40 Africa ku beauty and lifestyle lana nakhona kokukhona igaba ezu 40 bekhetha abantu abawu 40 aba under 40. So ngathola ku beauty and lifestyle lokho kukhave iAfrica yonke. Wow. Kodwa kwaqala before ngithole wonke lama award ngaqala kwaqala la ekhaya yonke into iqala ekhaya ngaqala ngathola ukubizwa ngabizwa ngabanye ba top business women la KZN. Oh, okay. So kwase kwakhula ke kwakhulela eSouth Africa kwase kwakhulela nase Africa.
And then lena was kwaku 50 under 50 but 50 under 50 phecelezi influential women in Middle East and Africa. Le ngahamba ngayo Dubai ngayitholela khona. Mese le engemumva ngayithola ibizwa ngokuthi Women of Wonder njengoba ibhalwe WOW I Women of Wonder nayo futhi I international but ngayitholela khona la KZN. And then mese kuba la top most industrial woman in Africa 2023 lena yatholwa iNuma Skin njengoba singakhuluma ngeNuma Skin lapha sisuke senza khona ama products wethu ezokwazi ukuthi asisize abantu siwakhela khona la sinendawo esiwakhandela khona ngihleze ngithi mina siyapheka nendawo wapheka esiwaphekela khona so nayo ke sathola ukuthi sithole iaward for the best skincare brand of the year in Africa. Nakhona kwakukhethwa abantu besifazane eAfrica about 50 abaku industrial space phecelezi sase sathola le. And then amanye angekho lawa lonyaka. Lawa awalonyaka sithole listed as a top most influential 100 youth in Africa under Pan-African Youth Foundation. And then sathola top 100 leyo ke iyangijabulisa kakhulu wonke ayangijabulisa but le ngisazo eGhana ngiyoyilanda. So a top 100 most notable women in Africa. And then mase kuba enye futhi sitholile esizoya kwelanda eNigeria ngo July yona bayibiza ngo it's for lena ke ithinta kakhulu ngakwi foundation but the best humanitarian in healthcare in Africa. Wow, siyakubongela kusho ukuthi mkhulu umsebenzi osuwenzile. Oke wathinta kafushane ngama products sixoxele ngalokho wafika kusiphi stage la ukhona ukuthi ngizozakhela wami angeke ngiyesitolo ngiyothenga. Siyapheka. Kwaqala sivula iNuma Medical Aesthetics kahle ngoba amaphupha uNkulunkulu wafaka kudala mase ngiyaqala ngisebenzele phezukwawo so mesivula iNuma Medical Aesthetics besibheka ama products esingawasebenzisa because nginalo ulwazi ukuthi nansi into engiyibona ukuthi izosiza abantu kodwa ngizama ukuthola izithaka ehlukahlukene esosihlanganisa ngigcina umuntu uhamba esenama products ahlukahlukene from indawo ehlukene mhlawumbe awu5 noma awu6 so ngabona ukuthi singenza kanjani ukuthi sihlanganise lezi zinto lezi zikwazi ukuthi nje kuba ama products mhlawumbe awu4 wasebenzisa kusenantambama udinga ukulokhu uhlukanisa zonke lezi zinto and then kwaqala lapho ukuthi sizama ukuthi sisebenze sakhe lelo phupho laqina kakhulu laqala ngo2019 lafa ngo2020 ngoba 2020 sasingazi noma sisazoba nalo yini ibhizinisi mengabe sibuye mesibuya ngo2021 ngakhumbula ukuthi hayi uNkulunkulu khona into ayebekile enhlizweni yami ngase ngaqala ke sasebenza sithi siyazama kancane nakhona lapho besingenayo imali yokuqala mesiqala saqala nje kancane saqala ngokuthola indawo esirenta saqala ngokuthola umshini wokuqala iprocess yonke yasithatha u2 years ngoba saze salontsha ngo2022 sonke lesikhathi siyaqongelela siyahlanganisa sihambisa ama products ukuthi ayotestwa ngoba ukuze products uyikhiphele ngaphandle kumele iqale itest ibuye uphinde uyilungise iphinde itest uphinde uyibuyisele so kwaze kwagcina sesikwazile ukuthi siyilontshe ngo2022 kumanje sinama products awu8 esinawo emashalofeni and sisazama ukuthi sikhule kancane mhlawumbe ijourney yakho uhambo lakho inselela zokuba usomabhizinisi wesifazane osamusha owenza umsebenzi omkhulu kangaka njengoba ngishilo ukuthi kumina manje ngoba ngisamncane ngihleze ngisho ukuthi kungcono ngisebenze manje ngisamncane nomzimba usangivumela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyibambe ngiqhubeke njengoba ngishilo ukuthi la sikhona namhlanje ipractice yethu kuqala besihamba kancane silokho esikhula sesine practice la sine practice eRichards Bay Pietermaritzburg eSwatini naseGoli so inkinga besibhekene nazo ke ezisikhula number 1 inkinga yokuqala ukuthi ngangingazi usoma business ngesikhathi ngiqala ngalahlekelwa imali inkinga elandela engabhekana nayo ngo2020 kwavalwa yonke into mesiqala ngo2018
business lakhula lakhula abantu basithanda kakhulu bawuthanda umsebenzi wethu beza la kwathi 2020 ngiyakhumbula ngoFebruary sigcwele Lockdown, yeah. sase fully booked until June kanti lockdown izofika ngoMarch savala kwathi u14 days saba move abantu bethu kwa 14 days kwaqhubeka lapho. Ngiyakhumbula ngesikhathi sa2020 bengifika ngingenela eoffice ngikhale ngoba kufanele ngikhokhela abasebenzi kumele ngikhokhele irent yala ngikhona kusamale ngizama ukuphila ngikhokhele indlu endlini la ngihlala khona ngikhokhele imoto. So yona inkinga enkulu I think wonke usomabhizinisi abhekana nayo ngaleso sikhathi but uNkulunkulu emuhle yasiza leyo nkinga ngoba kuthiwa konke kusebenzele kuhle. So leyo nkinga yangisiza ukuthi sigcine sikwazi ukuthi sivule online store yethu. And saqala savula indawo zokuthi sikwazi ukubona ngeZoom sikwazi ukubheka ngeZoom sikuthumelele ama products ukwazi ukubuqala usebenze inkinga zakho. So kukona lokho kwasisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukubheka indlela ezintsha zokwenza ibhizinisi. Enye inkinga futhi ebesinayo kakhulu njengalo lonke ibhizinisi njengoba bengishilo ukuthi mawuqala ibhizinisi noma kukhona indlela ofuna ukukhulisa ngayo ibhizinisi inkinga enkulu esijwayele ukubhekana nayo kuba imali. But into ebalekile ukuthi ukwazi ukubuyela emumva ubheke ukuthi yini enginayo ngingakwazi ukusebenza nayo njengoba kade sengishilo ukuthi ama highlights ukuthi social media yona into enganginayo. Namanje mengabe sibheka abantu abaningi esinabo abantu abaqhamuka from abantu ababona ibhizinisi leso ku social media noma babona umuntu esengcono umuntu ababuyisele ku social media athi hamba ubheke ukuthi basebenza kanjani. So kubalekile ukuthi safunda lapho ukuthi kubalekile ukuthi usebenze nalokho onakho ngaleso sikhathi. Mhlawumbe nje sesiphetha iseluleko sakho to a young lady South Africa mhlawumbe ubukela kuwena ukuthi nje mangakutshela into eyodwa empilweni noma imfihlo eyodwa empilweni ongaphila ngayo phela bakusho kanjalo yile umntana kaNkulunkulu akunazo imfihlo kodwa into ebalekile kakhulu empilweni ezumuntu omusha ukuthi uzazi ukuthi ubani. Khona usesebenginaye ngale consulting room manje ubengitshela ukuthi ufuna ukwenzani ngempilo yakho sase high school so besho ufuna ukwenzani ngibiza ngosesingane ufuna ukwenzani ngiyambuza indaba ufuna ukwenza lokho uthi yena khona ezoba nemali. Ngase ngasho ukuthi ngamtshela ukuthi into ebalekile kakhulu empilweni ukuthi wenze into ekujabulisayo nento othi mawulala ebusuku uthi kukhona khona impact enginayo empilweni yomunye umuntu ngoba mengabe uzokwenza into oyenzayo ngoba nakho uyofuna imali kuneyinsuku le economy siphila kuyona kuneyinsuku la imali engangeni khona nhlobo into ekwenzayo uvuka ekseni uhamba uyosebenza ukuthi lento engiyenzayo iyangijabulisa. So kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ubani uyimeli into oyiyona and wenze into ezokujabulisa kukhona lokho konke lokho iyona into ezokusiza ukuthi ukwazi nokukhula ngoba mina mengizobukela wena ukuthi wenza lokho kuyakusebenzela ngoba siphile ezweni leinkundla zokuxhumana abantu bafaka yonke into abayenzayo if uzohamba ubheka wonke umuntu ukuthi wenzani wena ungazazi ukuthi ubani uzogcina uhamba ubamba uyeka la ugcina usungasenayo iplan for ukuthi uzokwenzani ezimpilo iqhubeka ugcina ubambeka lapho. So that ingakho ke kubalekile ukuthi wazi ukuthi ubani wazi into ekujabulisayo wazi ukuthi ufuna ukuyenzani futhi uyenzelani ukuze uzokwazi ukuthi ukhule lapho kungaba isiluleko sami lezi. Sifundo okukhulu okuningi namhlanje siyabonga ukuthi usixoxele ngohambo lakho amshona ababukeli bathokoze kakhulu. Ngiyabonga kakhulu sisomuhle. Yabona esenuma yabo kunalento le esenuma ngiyabonga angazi noma abantu babonile yini ukuthi akafake makeup isikhumba sakhe lesi njengoba umbona nje emuhle kanjena isikhumba sakhe akafake makeup okushoyo ukuthi ngempela lento ayikhulumayo shuthi khona fana nomuntu odayisa izinto kodwa uthi hawu manje wena yangakusebenzela lento oyidayisayo siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nokuthi nizivakashele namhlanje ngiyabonga. Sibonge kakhulu angisabuzanga abafisa ukuthola usizo la eNuma Medical Aesthetics benza kanjani? Bazosithola khosini ngiyadlala. So siyatholakala einkundleni zokuxhumana Numa Aesthetics and if inamba yethu ithi 031 562 1246 mofuna ukuzivakashela ungafika futhi sise Richards Bay sise Richards Bay sise Maritzburg sise Thekwini eGoli naseSwatini.
Alright-ke. Sibonge kakhulu kuyena uDr Lumhlongo. Sibonge nakuwena mbukeli woKhozi FM TV uthi uhlale nathi kuze kube isikhathi samanje. Nakanjani kwesinye isiqephu sohlangana sifunde sikhulisane ngezinto ezahlukahlukene. Gama lami nguNeliswa Cele, nisale kahle.